Angibingelele mphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Nganza kwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi. Cela wenze kufanele ucuba subscribe, like bese ushare le video. Uphumela obala ubaba uDr. Tracy Khonze lapha nezokuxhumana wajisa ukuxolisa ngesenzo sakhe asenza lapha emkhosini lomhlanga nokuyisenzo sokuphakamisa induku ephakamisele inyosi yeSilo ngesikhathi inyosi ibonga iSilo ifaka igama lakhe. Kodwa ke ngale nje ukukhuluma kakhulu akuyibuke nansi ivideo ezolandela la okuvela khona ubaba uTracy Khonze exolisa eshweleza lapha kwinyosi yeSilo edlulisa amazwi amakhulu okuxolisa ngesenzo sakhe asenzayo lapha emkhosini womhlanga. Ubeni namtima silungisa indaba nethanga ukuthi yazi ukuthi endlunkulu phela umuntu osowaphakamisa isandla kodwa ke angizange ngaphoxa mina bengihamba nomdlokombani manje yazi angiphoxa ukuthi nje ngithi cha endlunkulu oshwela esikalweni ngoba ibonga inkosi ke nawe nakho phela ngithe ukuphazamisana nogoqozile ngathi ngaphuza ngongqongqoshe lokho manje ke yikho ngithi ke nazi inyosi nje nansi inyosi nje ngonyama eyikhona nje lapha ngase ngisuke ngiphathela kabi kodwa nangi ngikholesa kahle udaba lena noma manje nawe phela ungasho ukuthi mhlawumbe njengenduna yasesibodweni ngithi lolu daba ngizolufika kuwe yini engilalela phansi endubeni esikhathi ngiyaluza udaba lwenu olwenzakalizo kodwa ngicabanga ukuthi ngokudokotela ke ukhombisa ukuyithoba noma ekuthatheke kabi ngesenzo vele bakhona abantu abangakuhloniphi ungababona wena engazi ukukhosi bayakuhlonipha bathi amalulwane nje abalulekile kunjalo udokotela ubezama ukufundisa inkinga yakhe wadlala iboxing ngakhuluma iqondisa ukufundisa ngenduku usiko lethu njengamaZulu ukuthi uma ungeza ufundiswa ngenduku sizokhuluma ke dokotela nembuku ukuthi cha isandla suke saphakama kukhona umdala sishwelele ukuthi iSilo bengesipho ukukudelela kodwa bekukuzama ukuqondisa isimo kungathi lapho khona kwenzeka izinto ezongesisibuke kufanele singqande nje semanzi lokho nje dokotela engakusho ngiyabonga sengathi indoni ithwala ikhona impela uchaba futhi isizwe siyabonga ngento ongahloniphi induna lengonyama lapha esigodini emashobeni ngoba nangu umbatha nje khona kodwa bazomshiya uDlunkulu ahlale kanjani ngoba umboni ongake phuma nje kusho ukuthi ke Dlunkulu uzawulala ukhathele ngoba angeke bakushiye enkundleni baye sicela igoli ukuthi lingene sicela igoli ukuthi lingene bese siphetha imile nje eduze equthile sondelani babephuma nje bese mina ngithi hlanganela nje lokuthi sibonga amakhosi kanti mhlambe biquthile hayi uthe uba sithinte amagama athinta yona hayi ngibona igqilaza sithwanisa enye indoda izolo lesinaqoka ngiyezwa udinsi hayi dinsi bishaya impela umbali yabona ukuba akanyakazanga ucelile kodwa izolo ukuthi ucela ukuthi simkhulekele komdala nakubo bonke abantu walimala ngalesa senzo phela umkhawula kodwa ngakithi ke lapho into ethi umuntu angakuthatha njengehlanje thina saziyo ukuthi umdlokombane wayesondele kangakanani ehlizweni yakhe thina saziyo ukuthi amaphupho akade efika kuwena kuzo zonke iy'thombe wakudluza ungene lapha noma angakaze ngene kodwa umlando wakhona ngiyazi ukuthi wakudluza ungene bengilalani ubekathi mayibuka iy'thombe ephusheni bengathi lapha kwakudluza ungene kunesihlalo sikamdlokombane esinesithombe sikamdlokombane sithini ngathi uma ngifika mina ukudluza ungene yangikhombisa yathi la wayefika umdlokombane ahlalele namanje wathi lokhu sagcina yena futhi akekho uphinda sithini eso sikamdlokombane esonyazi lapha uma ihlala uzama ukukhoza ukuhlonipha kabi induna yasemashobeni ithi iqale ayiliboni intsha ithi kuphela kufanele ngiyosholeza komdala ukuthi ngisuke cha induna isishilo ithi iyazi induna ngithi ukuthi awuliboni intsha
cha icala kwazi uvela umuntu uqondiswa kanjalo noma ephambili kunjani icala livulwa phela la asinalo icala makhona ngonyaka kunjani suke siqondisa laba abangazi ngamasiko ethu ukuthi khona into engenziwa uma sekhona omdala kunjani ngoyami itshele ngoprofessor uthe imfundiso ezinye seyidelela kangaka njengoba sekwayivala indlu kunjani ukubuzwa nje ngonyama igodla umlilo ngoprofessor oba nawe uyasipaphaza njalo lo muntu kuze kulingonyama nje uba sikude thina naye uba siyayifikela thina cha inkinga phela kusuke ngabanga ukuthi umuntu ahlehle eduze kwehlalo konakala kakhulu bukwanje ungabafaniso lokufika kuphethe nduku phambi kwengonyama nakhona futhi ngaphinde ngazama ukuthi ngikweluso lokho ngibole kulomkhaba ngikweluso futhi ungabafani cha angisho ngabashaya ekwenzani komfana kuthi nawo makhala esondolo kwempela ngazi umpolo benzani ingayilona kuzomosha nje kodwa makhala esondolo ngoba sizathi sehlala kwesinye kwanawe ngiyabonga sehlala nawe nembube